We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Kwalahleka isidumbu sikababa kwasolakala umama. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Ngosuku lomngcwabo wakababa kwasukuma umama omdala wathi, "Ngicela nivule leli bhokisi khona into engingayizwa kahle la." Babukana abantu ethendeni bathi wenzani lo mama? Wathi angifuni ukuthi ngize ngizivulele mina ngoba angiyena owomndeni kodwa vulani lana bapha abafana bala ekhaya. Basondela-ke balivula sababona sebegxuma bonke bathi akuyena ubaba lona. Sabuzana ukuthi kanjani ngoba phela uvuliwe kade elandwa nje emakhazeni izolo. Abuze lo mama ukuthi ekuseni bamugezile yini. Wonke umuntu anikine ikhanda athi akagezwanga ugezwe emakhazeni. Athi-ke lo mama hambisani lesidumbu ngoba akuyena ubaba wenu lo nibuye nobaba wenu. Savele sadideka-ke sonke-ke sabe siqukulwa-ke leso sidumbu sifakwa emotweni. Into eyayidida kakhulu ukuthi ngoba bambonile nje la bekade bemulanda izolo. Bahambe-ke babuyele emakhazeni kuthi ngelikade bafone. Bathi bayaxabana nabantu basemakhazeni bathi ibona abashintshe isidumbu ngoba bona babavulelile isidumbu basikhomba basho futhi ukuthi isona basithatha bahamba naso. Nabo-ke lesi abasazi bayaqala nje ukusibona. Sixakeke-ke ukuthi kanjani emakhazeni bathi abasazi isidumbu sabo. Kugcine kubizwa-ke amaphoyisa. Mawafika-ke amaphoyisa abasemakhazeni basho nje ukuthi bona lesidumbu abasazi baqala nokusibona. Nabasekhaya-ke basho ukuthi angeke bathathe isidumbu abangasazi, angeke bangcwabe umuntu orong. Amaphoyisa-ke athi asiyiswe kumakhaza kahulumeni lesidumbu okungcono. Simangaleke ukuthi okay, siphi-ke esethu uphi ubaba? Baze begcina behamba-ke nabantu abebeze emngcwabeni kwaba inkinga nje impela. Naye-ke lo mama obethe akuvulwe ibhokisi ubeboneni ubezweni. Kuyiwe-ke kuyena athi yena cha uzwe esindelwa nje akukho akubonile. Abuze ukuthi kwenzeke kanjani singamugezi umufi ebusuku ngoba ngabe sibonile. Basho kabomndeni ukuthi phela abasemakhazeni basifonele bathi asilethe impahla zokushintsha bazomugeza bona. Abuze-ke ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi umndeni ungaboniswa umufi ebusuku. Baphendule-ke abadala bathi nalapho yazi silibele. Asazi ngempela kwenzeke kanjani yazi ezinye izinto uzibona late ukuthi kambe bekumele senze into enjena. Asilalanga-ke siphikisana ubusuku bonke ukuthi ngabe ubaba yena ushone ngempela na. Uma kwaba uye-ke ufakazi ngoba uyena owafonelwa ngey'ntatha wahamba no-anti bamfica eshonile khona esibhedlela engakasuswa ngisho embhedeni abelele kuwona. Kwaba yibona futhi abafonela abasemakhazeni bamlanda bahamba. Kwaba yibo futhi abafaka imininingwane yakhe. Pho kwenzakaleni-ke emva kwalokho? Ngakusasa savukela emakhazeni sacela ukuthi basivumele sizenelise mhlambe kube nephutha elikhona. Wavuma-ke umphathi sawaguduza wonke amasholufu sibheka ubaba. Ngangiqala ukubona into enjeya. Abanye begenciwe, abanye bebolile, abanye benuka, abanye beshile, abanye bekhamisile. Saguduza wonke amashelufu lutho ubaba. Sabuya sikhathele siwudaka. Waqala manje umndeni kababa wathi umama uyamazi ubaba. Konke lokhu kwenziwe uyena ngamabomu.
Phela ubaba ubehlala ehostela nentombi ubuye esegula wahamba sibancane kabi. Umama wake wakhipha nezwi lokuthi ubaba mayeshona akongcwatshelwa khona ehostela, angeke nje amungcwabe ekhaya ezoba idlozi elibi. Wayekushiswo ukudinwa-ke umama lokho ngoba noma esegula ubaba uqhubekile wamunakekela. Waqala wahlukana phakathi umndeni manje abanye basohlangothini lamama abanye bemubiza ngezinhlamba, abanye bethi uthwele ngaye ubaba. Kanjani Nkosi yami ngoba ezixakekele nje umama. Kugcine kuthiwe-ke akuyiwe kubantu besintu manje phela kumele etholakele. Sathi nje masifika kule nyanga yavele yaqonda kumama yathi, Nkosikazi tshela abantu ukuthi umshonipisephi umyeni wakho, musa ukudida abantu amakhanda, batshele ukuthi iphi indoda yakho bezokhululeka. Wavele wahayiza umama wathi akamazi yena ubaba ubezomenzani. Yasixosha inyanga yathi siyimoshela isikhathi umama akakhulume iqiniso. Wabasathe uyahayiza umama uyakhala, wathi nje umndeni kababa uma uzomkhipha ubaba lingashoni nje elakusasa engamkhiphile. Kwala noma ebancenga ethi akuyiwe komunye umuntu wesibili. Bangayingena bathi nje lenyanga ibizoze isukele yena kubantu abangaka ngobani. Uyasazi isono, wakhala uma kwaze kwasa, ethi ngcono avele azibulale. Wayeze esho ethi, yeyi wesibanibani, awukhathali ukungihlukumeza, ungihlukumeze uphila, usungihlukumeza ngisho usushonile, kazi ngakonani kangaka. Ngakusasa kwafika induna nomphakathi, bethi uma akakhiphe la abeke khona ubaba. Kwala noma esechaza ukuthi ubengekho yena ma kuyolandwa isidumbu silandwe abafowabo baze batshengiswa. Yena pho ubezobe esitshontshe kuphi isidumbu ehlezi emakhandleleni, akaze asukume naphansi. Akekho-ke owayemlalela, kwabizwa amaphoyisa kwathiwa akaboshwe-ke okungcono. Afike-ke amaphoyisa athi awazi azombophela icala lokwenzani ngoba akukho okukhomba yena, bona abayithathi into eshiwo izinyanga nezangoma. Bona abantu abazobathatha bayobaphenya ilaba abamulanda emakhazeni ngoba ibona abagcina ukumbona. Bathi bazama ukunqikaza abathatha amaphoyisa bobathathu. Sizitshela-ke ukuthi bayobaphenya baphinde babuyiswe. Sithe sezwa kuthiwa baboshiwe. Lapho umama ubizwa ngamagama uyathukwa. Baze besho nokuthi sekuze kuboshwa abantu abarong ngenxa yokuthakatha kwakhe. Laba ababoshiwe-ke inkantolo ibanqabele ibheyili. Sibone ukuthi lento iserious ngempela, nangu uNkulunkulu kamama ephendula. Bahlala nje amaviki amabili sabona ngamaphoyisa esezosho ukuthi sitholakele isidumbu sababa sishisiwe, kodwa basayosihlola ukuthi isona ngempela yini. Yabuya imiphumela yathi uyena ubaba loya obeshisiwe futhi kuyabonakala ukuthi uqale wanqunywa. Sebephenywa-ke sebekhuluma lonke iqiniso bathi basuka naso isidumbu ngeveni. Endaweni yangakithi-ke kusemakhaya umzimba siwulanda ngamaveni ethu. Bawuthatha-ke umzimba wababa bawuyisa kabhuti omdala kababa, ngoba inyanga yakhe yathi idinga ikhanda namasende. Bathe sebefonela inyanga leyo yathi ayikho iseMozambique, kodwa abawugcine kahle umzimba izobuya maduzane. Cha-ke nobhuti kababa omdala naye azihlangule athi akuyena yedwa obefuna izicubo kulo mzimba, nabo laba khona ebebezifuna.
Abuza-ke amaphoyisa ukuthi pho lo mzimba bese niyowungcwaba wona niwuthathephi. Basho-ke ukuthi bawukhishelwe umfana osebenza khona emakhazeni. Babuzwa-ke ukuthi pho yini bangazithathanga kuwona izicubu. Bathi bekudingeka igazi labo, bekudingeka izicubu zasekhaya. Babuzwa nokuthi bebawufihle kuphi. Bathi endlini yamathuluzi. Bebewufake uvolo emakhaleni nasezindlebeni. Inyanga yabayalela kanjalo. Kwavela-ke nokuthi leya nyanga abaya kuyona eyafike yanuka umama babeyikhokhelile. Labantu engikhuluma ngabo abobhuti bakhe ubaba avundla nabo esibelethweni esisodwa bobathathu. Baboshwa kanjalo-ke inyanga nayo yalandwa isibuya eMozambiki yafike yabaphika yathi iqala nokubabona ayikaze yababona. Umama waqala lapho-ke ukuphazamiseka ngekhanda. Ngisho emgcwabeni kababa akabonanga lutho wayesehlanya. Samhambisa-ke eMaritzburg eyinhlanyeni. Kuyimanje uphila ngamaphilisi. Umndeni ubowusaba ungabona abantu ba-rich kanti kukhulu abakwenza ngobumnyama. Sebangaze bathwale bonke pho ekhaya. Kwabasiza ngani-ke ngoba konke abebekushiyile sekwafa. Imoto, imfuyo, angiphathi-ke lemizi yabo ayiyimbi kanje. Ngisho upendile akubonakali iyahohloka. Sinjalo-ke isithwalo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.